Sanibonani guys, igama uNqabile niphathele amazwibela eNimbanga ngomhla ka-13 August. UZoleka into yokuqala ayenzile makavuka embhedeni, umane nje watshela umyeni wakhe ukuthi kuzomele amtholele umsebenzi othanda ukuba permanent nje, hhayi enkampanini la azolokhu edilizwa khona kaningi. Uhlathi-ke umsebenzi guys akayizwisisanga kahle, umane wabheka nje eceleni wathi yebo kona kunjalo. Kubonakala ukuthi nje kuvuma umlomo la kodwa inhliziyo ayifuni. Kusamnandi ukuthi ondliwe unkosikazi wakhe, yena ahlale nje laphaya emzini wakhe uZoleka anethezeke ajike nelanga imini yonke. Hhayi-ke guys, okubuhlungu-ke ukuthi uphinde futhi wagcizelela uZoleka ukuthi umndeni wakhe ucela manje uphindele le emakhaya ngoba baminyene lapha endlini, futhi nje ufuna kushaya umoya manje emzini wakhe abantu mabagoduke. Again uhlathi uvumile, kodwa-ke bekubonakala ukuthi hhayi lento akayizwisisi neze kahle. Usafisa sengathi umndeni wakho ngathi ukuhlala nje iy'nsuku ezengeziwe, uthi nje ukunethezeka laphaya naye. Guys, lapho kubuhlungu futhi ukuthi uZoleka uthe methi nje kuqala nangomfowabo useyagoduka-ke yena, engamcelanga ngisho ukumcela, wayikhombaze ngayo indlela. Lapho-ke uZoleka bandla umane nje wamthatha ihagi wadabukisa, kubonakala nje manje ukuthi usele yedwa. Ngcono bandla umfowabo bekade emqinisa idolo, akwazi nanokuthi atshele uhlathi masebheda ukuthi uyabheda. Yabo bese esezizwa sengathi naye nje kukhona umuntu angamkhulumela uZoleka manje njengoba esegoduka-ke umfowabo. Hhayi impela isikhala sakhe simane savuleka instantly. Akupheli-ke lapho guys, uthe nje sesekhishini nangu uNtsiki. UNtsiki-ke guys uwumuntu nje ukhuluma kakhulu laphaya kuloya mndeni wakaMabandla. Usho kahle nje wathi, yabona nje zisaninzi izinto ekumele ngizenze apha. Uyazi nje kusamele nihambe ndiye le e-mall, ndike ndizwe kuthiwa kuney'mpahla zokugqoka ey'dayisayo ezinhle mani. Hhayi bo uZoleka wathi hhayi, awuyithathanga yini wena i-day off ngesikhathi uza la emcimbini, futhi ngabe manje usuyaphindela emsebenzini nje? Wathi no, ngithathe i-leave kaloku, into nawe kumele ngabe uyayenza uhlale nomyeni wakho la. Wathi oh okay, wathi okay kodwa-ke akusenani, mina ngifuna ukuya e-Dragonfly. Ayi wamane wamkhorektha-ke umakoti wamfowabo kaHlathi wathi hhayi akusikhona i-Dragonfly, it's e-Dragon City la kudayisa khona iy'ngubo zokugqoka. Wathi kona lapho-ke ngifuna ukuya khona ngithi ukucosha iy'ngubo ezimbalwa. Wathi ngifuna futhi ukuhamba ngale moto kaZoleka evulekile la emgogodleni. Hhayi bo guys, imagine, shuthi kahle kahle ukhuluma ngesilahla-ke lapho uthi imoto evuleke umgogodla. Uthe esuka lapho-ke uZoleka wacasuka esebona ukuthi lo sisi lo akazusheshe ahambe. Hhayi kodwa-ke wathi wehlisa umoya, kanti akazi ukuthi kusakhona ibhomu ezayo engaphezu kwale ayibekezelelayo njengamanje. Usisi-ke uNtsiki-ke uthole i-phone call evela lapha esibhedlela sase-Gauteng eshoyo ukuthi i-position yokuba u-matron khona uyitholile guys, and wa-aplaya kudala elahlela nje ithawula, kanti akazi ukuthi khona inhlanzi azoyibamba kulolu dobo lolu aluphosayo. Guys, ujabule wanconcoza washo ukuthi-ke ayi mina engakutsho nje ukuthi amadlozi alapha koMabandla awalali futhi awayigqoki iy'khindi, okay. Mina sengifumene umsebenzi, sengizoba u-matron. Hheyi impela la bantu laba bazi ukuthi hheyi ngizofika ngenze one lapha emsebenzini. Useyasho-ke manje uZoleka ukuthi ngabe uzohamba yini uyohlala laphaya emaflethini. Wathi kuphi khona? Eflethini? Ndishiye isithabathaba somuzi omngaka, ndishiye iy'ngane zakwethu soze kwedini, yabona nje ndizohlalapha. Hhayi bo, umane nje uZoleka wangabe esakhuluma wabheka indlela waphuthaza iphaseji wayongena ekamereni lakhe. Kubonakala nje ukuthi unyanyile kude le, kodwa vele i-timing wayibe nje lo sisi athole umsebenzi eduzane manje ozomenza ukuthi azahlale lapha emzini kaZoleka la uZoleka engasamfuni nanokumfuna la abheke khona. Yo guys, angazi noma ngizothi ibhadi noma ngizothi yini le evelela uZoleka, kodwa-ke whatever it is, hey imenza uNtombo aphefumule ngenxeba kalukhuni kabi. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, ni-like, ni-comment. Until next time.
Bye.